uzinikele emaphoyiseni owesilisa ogatshe isikhwele kwadubulwa wabulala unina wengane yakhe nesoka lakhe kwaNongoma ngomsombuluko ebusuku. Kubikwa ukuthi lowo wesilisa udubule wabulala unkosazane Senziwe Nkosi Zulu oneminyaka engu-25 nesoka lakhe umnumzane Zamokuhle Ntolo oneminyaka engu-35 obengunesi. Iphephandaba Ilanga likhulume nonina kaSenziwe Nkosi unkosazane Hlengiwe Zulu othi wabikelwa nguyise wengane kaSenziwe Nkosi Zulu umsolwa-ke ngemva kwesigameko. Ngavusa ucingo ebusuku ngifolelwa nguyise wengane wathi uyaxolisa ngaze ngitshela khona. Ngathi uma ngimbuza ukuthi yini leyo wangitshela ukuthi sebelemaze nendodakazi yami. Wabeke esevala ucingo. Ngabuyela kuyena ngibuza ukuthi uqonda ukuthini wabe sengitshela ukuthi uyibambe nendoda wabe sebadubula bobabili. Ngavala ucingo ngase ngifonela indodakazi yami ngangayithola esho. Uthe ngemva kwesikhashana ngafona kwafona umuntu wesilisa ethi inombolo yakhe yocingo uyibizelwe indodakazi yakhe ngemva kokudutshulwa. Wamchazela kabanzi ngesigameko wathi udaba lusezandleni zamaphoyisa. Ngamcela lo owafona ukuthi angikhulumise indodakazi yami kodwa wanqaba wathi amaphoyisa ngeke kavuma. Ngafonela indodana yami ukuthi-ke iyobheka endaweni yesigameko ngoba-ke yayiseduze esho. Utshele-ke iphephandaba ukuthi indodakazi yakhe yayingakazi imbikele ngezingxabano phakathi kwayo noyise wengane. Uveze ukuthi isigameko esaba ingxabano phakathi kwabo senzeka ngonyaka owedlule sabuye sadlula. Ngonyaka owedlule indodakazi yami yangitshela ukuthi egagula uyise wengane ngegama wafika-ke eseyimpi endlini yayo njengoba-ke yayifunda eThekwini. Yathi-ke kwasiza ukuba khona kwenye-ke intombazane wagcina-ke ehambile. Wangitshela ukuthi akazi nokuthi wazi ngani lapha abehlala khona. Ngemva kwalesi sigameko kasikho esinye engake ngasizwa ngoba naye-ke lo adutshulwe naye bengingamazi. Kusho unkosazane Zulu. Uthe ngoLwesibili wathintwa ngamaphoyisa emazisa ukuthi umsola usezinikele emaphoyiseni angakubo-ke ngwavuma. Umnumzane Thuba Nkosi okunguye owahlaba umkhosi isigameko utshele iphephandaba ukuthi wezwa ukuqhuma kwesibhamu amahlandla amaningi khambisana nokuhayiza kowesifazane. Waphuma-ke eyobheka. Ngathuma-ke ngiyobheka emgwaqweni ngabona kumsola edubula laba babili ethuka nalowo wesifazane. Wadubula kwaze kwaphela izinhlamvu wahamba kibangana waphinde wabuya okwesibili wabadubula. Ngabe-ke sengimemeza abantu abahlala eduze sazama ukumvimba umsola kodwa-ke waqhumisa isibhamu bethuka abantu bangakwazi ukumvimba esho. Uthi-ke wasondela endaweni yesigameko wafica uZamokuhle esethule kodwa-ke uSenziwe Nkosi esaphila. Wabe sebatshela-ke uSenziwe Nkosi ukuthi badutshulwe ngubani. Wacela-ke bafonele nonina nabosizo. Angeke ngabazi ukuthi kube yasheshe yafika i-ambulensi yayizosinda intombazane. Salinda isikhathi eside emgwaqweni usizo singalithu noma-ke lungatholakali. Kwaze kwafika amaphoyisa nawo afonela i-ambulensi kodwa-ke yangafika. Akuphelanga isikhathi esingakanani imthathile kwaphuma igama lokuthi useshonile kusho-ke uNkosi. Okhuluma amaphoyisa waZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uqinisekisile lesi sigameko wathi amaphoyisa avule amacala amabili okubulala abopha umsolwa neminyaka engu-32 okulindeka ukuthi avele enkantolo.